Thokozani bogogo nomkhulu ugogo bathini mbatha lona kugogo bathini mbatha TV. Ngiyajabula ukuthi ngibe nani futhi namhlanje sikhuluma indaba ebaluleke kakhulu, sikhuluma indaba yokuthwala. Abantu abaningi bafuna ingcebo, abantu abaningi bayaphuma bayofuna ingcebo endaweni eWrong. Yes, baningi abantu abayithola ingcebo futhi yabasebenzela aba right ba rich, abanye sebashona ingane zabo yisele ze right, yonke into ihamba kahle. Abanye sebashona ingane zabo yiphuphile, abanye basaphila sebephuphile kwabona. Ingoba kwenze njani? Ingoba lo muntu lona azange abuzisise kahle ukuthi lento engizoyilanda la ekhaya izongisiza ngani, izongisiza isikhathi singakanani, ikuna kuyikuphi efanele ngikwenze, ihamba kanjani, imigomo nemibandela iyalento engizoyithatha la ekhaya iyini. Kubalekile ngane zakwethu ukuthi umoya uyothwala ube nesikhathi uzinze uhlale phansi nomuntu ozobe kuthwalisa ecacisele izinto okufanele ukuthi uzazi, imigomo nemibandela. Okubalekile futhi lo muntu ofanele acacisele kona ukuthi wegogo nakho usuyahamba ke emhlabeni usungithwalisileke, ngizosala ngenze njani mina, umnotho wami uzobe usushabalala yini, kwenzakalani. Izinto lezo ofanele ukuthi ukwazi ukuthi uyibuze. Uphinde futhi ngiyacela ubuze futhi nombuzo ozothi kuzoyenzakalani lento einganele, lento izoyihlupha kanjani ingane zami, ingane zami izokwazi ukuphumelela kanjani, into lena i-right yini, iyini lento la kahle yokuthwala. Umbuzisise kahle umuntu osuke ekuthwalisa, ngoba kubhlungu ukuhamba uyolanda into musuqeda isakusebenzeli lento lena, ikusikubangela izitha, noma kodwa asahlala ekhaya, yonke into yenzayo ayisaphumeleli manje ngenxa ukuthi yini azange ubuze imibuzo ebalekile kulo muntu. Wena ntathu uyijahile ubujahe isimo sani, isimo somnotho. Kukhona ukuthwala kotokoloshi, othala botokoloshi kunzima kakhulu ngane zakwethu, ngoba otokoloshi bayakulala ngisho umuntu wesilisa, kodwa otokoloshi bayakwazi ukuthi bafake imali lesi babiza ukuthi abafana, masihloniphisa noma sibiza ngolwimi lokuthwala sithi abafana. Kube khona isimo samajuba ke akhona nala ekhaya njengoba nawabona ngane zakwethu ulokhuzana ke asetshenziswe amajuba amhlophe. Lamajuba ke isikhathi esiningi aye asebenze kakhulu odwabeni lokuthi ayakwazi ukuthi kulabantu laba akuyibona abaculi izinto efana lezo, kuyakwazi ukuthi kuhambe kubadonzela abantu ukuthi begcwaleke esimeni sendawo ekusuka basebenzela kuyona. Abaningi abafundisi abasebenzisa amajuba, abaculi, ama-motivational speaker bayesebenzisa imithi, abanye not bonke bayesebenzisa imithi, izinto efana lezo ukuthi umuntu ethandeke izinto zakhe meke zenzeke. So ngane zakwethu kule video lena is just njena ngithi kuwena, whatever you do regarding i-issue yokuthwala, ask questions, whether isigubhu, abafana, inyoka, amajuba, umantindane, izinkukhu, noma yini umuntu angathi yena othwalisa ngaye, buza imbuzo. Have a list of questions that you draft ukuthi uzokwazi ukuthi umusunayo lo muntu lona, you ask questions to say, okay, how is this going to benefit me, how long is going to take. Ama-ancestors ami ke ngeke ingane zona, umakoti wami zona uphephile yini, isibaya sami njengendoda ukuthi lento ngeke ilale yini nomakoti wami, izinto efana lezi ngeke ngilale yini le muntu lona. Hey bazalwane, la ngaphandle abantu they go into an extreme in making sure ukuthi they are rich. They do what it takes in making sure ukuthi they are rich. They don't care, they don't give a damn ukuthi ilokhuzana ama consequences akhona anjani. Umuntu umuzwe athi wegogo makunothe mina nje ngisaphila nengane zami zadla ngisaphila, nazo ziyosho ngelilanga ukuthi ubaba wakwazi ukusibhekela enjani esaphila. Okuqondo omfishane kakhulu loyo. Kufanele ukuthi ukwazi ukubhekelela ingane zakho, ukwazi ukubhekelela umndeni wakho ukuthi noma usungasekho emhlabeni bekwazi ukuthi bephile impilo zabo zithuthuke, impilo yabo ikwazi ukuya phambili. Uphinde futhi ubuze futhi ukuthi ngokosimo kegogo sedlozi, idlozi lami li-protected kangakanani, noma sengiyalidela yini idlozi lami uma sengithwala ngalendlela noma ngalendlela noma ngalendlela noma ngalendlela. Buza imibuzo. Ngiyacela ngane zakwethu, ask questions. Ask questions uma uyothwala, uma uyofuna umnotho. Ngisho kuthiwa uyofuna isigezo njena uthola umsebenzi awutholi in buza ukuthi lesi sigezo engizosenza la ekhaya siyongisiza ngani.
siyini lesi sigezo lesi ngizosenza la ekhaya yini ezongisiza ngalesi sigezo lesi akukho yini la ngizolimala khona ngokwesigezo lesi engizosenza lana esimeni sala ekhaya kuwena gogo zonke izinto lezi izinto okufanele ukuthi uyibuze ngisazoyenza ke ivideo enye lapho ngizochaza khona in details ngento ngayinye ukuthi lena isilwane sinjena sitholakala endaweni njena sishare ama pictures okwamanje. This is a general video about ukuthwala ukuthi ukuthwala it's about asking questions. You need to ask questions ukuthi njengoba uzothwala how is it going to benefit you, what are the disadvantages of doing this, and then winuka amakhwapha wenze self introspection and ask yourself a question ukuthi am I ready to do this, will I stand for the answers engiwatholayo kulomuntu ozoba ngithwasisa ngani zakwethu. Isikhathi siyamosha ugogo bathini mbatha. Please don't forget to subscribe, and for all those that have already subscribed, thank you million times. Inkosi zinibusise, inkosi ithela umusa engathi amathonga asemakini anganivulela inhlanhla enze konke nikufisa kube impumelelo. Amen.